kuyithoba kokuzehlisa kokubingelela igama kupastor ngitheleni freak. Inamba isetshenziswa kuphela umuntu omlando be-channel. Sizobona lesini ntambama awungifoneli ngo-WhatsApp WhatsApp uyangifonela direct for airtime. Ungifonela from 9 to 5 ntambama kuphela from Monday to Friday. Sanje ungangifoneli ngibhizi sesontweni ehloko khanjiza nazo zonke. God bless you freak. Sawubona phakathi ngopheka ingane yomlomo prayer isprayer ngamakha ahlukahlukene wavela ukukhanya idlonke mina mase ngathi nami ngingcono ngiyothatha kahle akayise ispray nami. So umlungu nanomlungu was futhing the house nalabantu abalapho abafutha futhi uNdlovu nazi lo they're being sprayed by nalomlungu spray perfume. She's being perfumed. Here's what you can say if you're being perfumed. Back sprayer. If you're mgani umlungu yena sprayer wena, then yeah, it's a pure positive dream. Naga sinakusho one. Ngokusho ke lo mupha umuntu kupha oluhluma ekufutha ngamakha. Lokho ngasho ngenzeka uzokuba inhlanhla ubusiswe ngempilo enhle futhi emnandi. Yabona? Nge-2 kwesinye isikhathi uma uphumula ngawupha oluhluma ekufutha ngamakha. Lokho ngabe kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uzothola uthando nomshado othokozisayo. Izaga 7:17 ngifafazile umbhede wami ngemure nangomhlaba nangokhinamon. Lokho akungamakha phela endulo lokho. 3 kuyenzeka ukuthi uma kupha umuntu ubopha oluhluma efutha ngamakha lokho noma efutha la ukhona ngamakha ngoba lokho kungenzeka uzothola iseluleko esihle futhi esibalekile esizokwenza ngcono impilo yakho. Izaga 27:9 amafutha nesiqholo kwenza inhliziyo ijabule ngakho iseluleko somuntu simnandi kumngani wakhe. 4 futhi umpupha umuntu upha oluhluma ekufutha ngamakha. Lokho ngabe kusho ukuthi kungenzeka uzothola ukuqashelwa nokuhlonishwa emkhakheni wakho. Asivale 5 ngokwesintu ke uma uphupha umuntu upha oluhluma ekufutha ngamakha. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka uhlambulukile uma kukuthi kade usanda kuhlambulula ngoba omunye angaphupha bemspray ngamakha kanti ubuye ukwenza inhlambululo uyozenza inhlambuluko uyozicleanser. Yabona sendikhomba ukuthi usehlambulule lo muntu iy'tshalo zihamba imbatha kahle. Yabona siyabonga besibheka la if you are being ngamakha nespray perfume. Ngiyabonga sala kuhle.